Mina uhlale ngentombi kule mpilo yamanje esheshayo eniyiphilayo abantu abasha ngizobeza mina ngifuna ube yingane ngizothingana nabazali namhlanje amaphupho yena uzoba yisuka edlala ngenkotha nolimi akubize ngamanzi nawe ugqoke isibhakabhadi amathanga akho nizobe ningazenzi nizobe niqhathwa ubusebenzi nibe nithoba iy'nhliziyo zenu ngamagama athi sibusha bethu sobe singekho thina singabazali bethu wemfana ngifune insizwa ngiyacela uzungisize ungabi ngisuka lamanyana eshushuzela amafana bese ngibeke esimeni sokubiza ngamagama azithiwa gqoka ijazi nelenqwayo leliyopha kule ndlela umdala kuleyona hamba kahle masengiqala ukuthi ngeke ngisakwazi intombazane yami ngingunyongo ngakuthole iy'nyanga eziyishiyagalolunye ngakho uhlala ngentombi uma ngiqeda ukusuka isitsha sikamlungu emakhishini angishawa uvalo ngoba ngiyazi ukuthi ngizemdokotela kusasa uzokwazi mfana wami wena uyizale uma ngibeka isona somlungu senkontileka ngizibeka ngoba ngiyazi ukuthi ngizemungameli uzokwazi ukuthi ungacabangeli yena yedwa acabangeli izwe lonke iyisoluthosha intana mina lelakumanje ukufana abantu bonke bezama ukugila phela isigodi sisuka muva siphola yizakile la magama ungangawathathela ekhaya kodwa ngelinye ilanga uzowadinga gqoka ijazi le nkonje yontanga bontanga bami sebafikelwa umqondo wokuzibulala nalaba besebakhuleka isimile abangaseyazi negwabami balize liphatha imigodi nokulila siso angizi ukuba le mimbili futhi angeke ngigodla amaso ayokungitshela kona ngokuqinisa umthetho la ekhaya ngikulela ophathi ngifuna ukuthi ungumsingumama nomuzi wakho umuzi wakho kuwuphathi sondela ithi ngikuphathise mntanami ngiyakuthuma naku umentshisi obizwa ngencwadi hamba uyokhanyisa ikhandela obizwa ngemfundo ungumusilingeka womhlaba khumbula mntanami khumbula amagama amabili ijazi bathe busisa umhlaba ngamagama angabesengela umzulu